Habi, sanibonani wengane zakwethu before umuntu alale nje. Cela ukubongela bafowethu lensizwa yakaMpungose bafowethu hayi. Hayi lo mbhemu uyawuqopha umlando kumaskandi. Ngeke ngize nginishiye bafowethu ma-Blue Nation nonke ngeqiniso enilenzela lo mbhemu. Niyalenza bafowethu iqiniso. Indlela enimsupporta ngayo. Enye into engiyithanda kuKhuzani, akayena umuntu othi ngoba nakho sedumile bese edembesela ukwenza umsebenzi wakhe ngoba uyazi ukuthi igama lizomsebenzela. uKhuzani uthi mayesebenza yonke into ayenzayo uyenza kube sengathi uyivukane. Wokubuke le ngoma le ethi kwathi angisiliso kohlanya le uthi ihloko sayo ngisazi nje kodwa ndelethi wathi angisiliso kohlanya, ukuthi leya nto ayenza maye perform stage noma ngabe lapho la eperforma khona izinto lezi ezenziwa amavukane, indlela uKhuzani ahlonipha ngayo umsebenzi wakhe. Abafana bakithi ngithi angiyikhulume lento ukumbongela lo mbhemu uqophile umlando kumaskandi. Izinto eziningi ezenzakalayo zithi isabalala kumaskandi zisuke seyiqale kuyena. Niyisizathu ma-Blue Nation sokuthi lo mbhemu awuqophe kangaka lo mlando. Asimbongele bafowethu nokuthi alandelwe abantu abafana nani abazomsupporta ngalendlela. Makuthiwa akavotelwe nivota udu, uma kuthiwa akasupportwe nimsupporta udu lo mbhemu. Makuthiwa akenza ama-events ushayo sold out ngenxa yenu bafowethu, siyabona siyascrolla lana even ko-Carnival City siyascrolla lana amathikithi niyakhankasa ukuthi amathikithi awathengwe maye kuma-competitions, niyakhankasa ukuthi mina elami lithi uKhuzani asisondele manje isikhathi sokuthi afole under ama-legends, angazibiza kanjani lento le ekuthiwa umuntu seyahlonishwa angangeni kuma-competitions. Because mawuthi uyabuka noma ilaphi la ezongena khona engenela i-competition vele isuke izowina uyena noma ngabe kuthiwa siyathanda noma ngabe sithandi. Lokho kuzokwenza ukuthi abanye abaculi bagcine sebebona ukuthi mabe kwi-competition naye ayishuthi vele badembesele bavele bayeka ngoba bayazi ngeke baze bawine lapho. So lokhu kuyosilekelela ukuthi uKhuzani abe nje ilegend, ahlonishwe ngalokho kuma-awards, abizwe njengomuntu ozoperforma noma ozohlonishwa ngandlela thizeni kwindima kamaskandi, bese abaculi abanye bakwazi ukukhompitha. Ngicabanga ukuthi ama-competitions angenza-ke manje yonke lento isabalale. Kodwa uKhuzani uma esakhona kuma-competitions noma ngabe lihlobolo le-competition sengibonile ukuthi akukho la khona kuyokuthiwa kunomculo okhompyutha noKhuzani bese yawina leyo mculo over uKhuzani. Ngeke ayisoze yenzeka leyo nto. Indlela bafowethu nimsupporta ngayo, naye iqinisa nalo kubantu ubalaleli bomculo wakhe nabathandi, ngoba kahle kahle umculo waKhuzani, umculo nje womculi awulalelwa umuntu osuke yisupporter kuphela. Noma ngathi umuntu akalona i-Blue Nation uyawulalela umculo kaKhuzani, yabo. So kahle kahle engiqonda ukusho ukuthi mina ngiyafisa ukuthi angene enziwe lento njengoba kwakwenziwa oRebecca, ukuthi abasawangenela ama-competitions kodwa sebeyahlonishwa, bathole nezindondo zokuhlonishwa, bese ama-competitions enziwa abanye manje abaculi abakhona baqhubeke yena ahlonishwe njenge-legend. Because into enimenzela yona bafowethu mina yenza ngibona ukuthi asoze kube khona umculi oyongena kwi-competition noKhuzani bese yawina nhlobo, akasoze abe khona. Asikubongele mfokaMpungose mfowethu, kukhulu okwenzayo, zonke izinto zenzeka iqale kuwena. Sikubonile nje okuningi kakhulu, kuyothi kwenzeke okunye sibe sazi ukuthi kwaqala kuKhuzani. Konke okwenzekayo uqala kuyena lo mbhemu, uqala kuwe mfowethu. Siyakubongela mntakababa, uqhubeke njalo, kodwa ke manje hayi sesokucelela ukuthi uvele nje ungabisawangenela ama-competitions, uvele unikezwe indondo yokuhlonishwa wena kuphela emicimbini noma kuma-competitions noma kuma-awards, ungabe usakhompyutha nabaculi, ngoba kuyacaca ukuthi akekho umculi oyokwazi ukumelana nawe ngenxa yemisebenzi yakho, ngenxa yokuzimisela kwakho, nangenxa ama-Blue Nations ewonkana akusupporta ngayo. Likhulu iqiniso abalenzayo laba bantu. Asibonge mfowethu. Habi.
Untethelelo uNtekza umnumzane enjalo asikho-ke lapho bengidlulisa nje. Sibonga ngane yakwethu ukuthi uveze lo mbono ngento eyenzakalile laphana kuma-Metro FM Awards. Akwazi khona-ke i-content yakho uma ikhuluma ngamaskandi ibe namaphutha. Amaphutha siwabona thina ngoba suke sibona ngokufeba isikhathi esiningi. Kuyenzeka-ke uncome-ke uthole ukuthi sekuzwela kabi kwabanye abantu. So lokho okukhulumayo into enhle siyibongayo, okuyinto ebingaveli phambilini. Bebebancane abantu abakwazi ukuphumela obala bebonga okwenziwa uKhuzani. Kuyajabulisa ukubona more and more content creators ko-TikTok bekhuluma beveza okuhle okwenziwa uKhuzani, beveza izinto umfowampunga azenzayo nazi-achivile. Kuningi uKhuzani akwenzile uthole ukuthi mhlawumbe beqala ngaye bese beyafika abanye beyakwenzisisa lokho, bekwenze dabuli, kube kuhle kakhulu lokho. Kodwa buthola ukuthi uKhuzani naye uye umuntu oqalile leyo nto leyo, nokuthi ku-create-we uyena engakukhanda into ukuthi kuqale ngaye, yabo. Kwase kuba ne-trend, base be-take over kabanye bakwenza kangcono. Yilokho uKhuzani ade ekwenza isikhathi esiningi. Abantu kade bengakufuni, kade bekuphika-ke. Iyo lo mlando lo kade befuna ukucishwa abantu ukuthi ucisheke ungazuvele. Bebebeka izaba ngaso sonke isikhathi. Njengamanje wabesabeka nje izaba, baphika amavoti manje ukuthi kuvotiwe bengamelanga kuwina lo wina. Sebeyazi bona futhi abantu abathathe ama-side bafuna kuwina abantu abathandwa yibona. So sinaleyo nkinga-ke leyo-ke lentekza la ku-social media, especially ku-TikTok. Umuntu uvula ifoni yakhe anedatha lakwa-Telkom, alithenge ngo-R5 losuku lonke, angena abone ukuthi yini azoyenza emcasulile, abone imicasulo ama-Metro FM. Akuwinanga umuntu ebengimthanda, akunanga umuntu ebengifisa kuba uyena. Bese umuntu eyayifaka ividiyo mangaka ama-awards ade laphana. uZee Nxumalo unominate kuma-awards ayi-7 including the best Limpopo, eyingoma laphana ayenza labantu baseLimpopo naye ukhona lapho. Can you imagine? 7 best amapiano, best music video, akatholanga ngisho. Unaledi aphiwe 2 mangicabanga ama-nomination nakadopanga next. So baningi abantu ade belaphana bakhalile, akuhambanga kahle, but laba bazobona ukuthi leka Khuzani kanjani. Although bekuvotwa, it was clearly stated ukuthi kuyavotwa lapha, nenamba yakhishwa kanye isikhathi more than 3 months abantu ukuthi benze kanjani. Ama-voting lines ukuthi nginominate kwavala ngathi ngeyi-19 noma ngeyi-25 kaJanuwari, kwaveza ukuthi nayo ilist esiphelele. But people bebe-relax, uKhuzani esebenza enza zonke izinto, eprepare umcimbi wakhe ezoba ngeyi-2 May but sithi ngapha inxenxa abantu bemvotele, efaka ama-post almost usuku nosuku. Ebese kuthi uma esehola ngokusebenza kwakhe kanzima, ebese kuba nenkinga. Sinaleyo nkinga leyo. Hence this is why sizobona sometimes abantu bokufika befike benza izinto abanye bayimisela ngokusebenza bekhuphula impilo yabo, bethola ama-opportunities thina singawaboni singabala. Bese siba nenkinga kwesinye isikhathi ngawuthi bonke. Iyona nto eyenza la kumaskandi ukuthi umuntu osebenzayo nimbone sebenza phambi kwenu, nimbone wenzayo, ningafuni ukwamukela lokho uma sehola ngoba nafundiswa inzondo ningabantu. So izinto ezinjalo ezihle siyibuka, siyazinothisa, sesiyazazi. Kulukhuni ukuthi bencoma uKhuzani. If behluleka ukuncoma is fine, abancoma abanye abantu abaphumelele njengoMafikizolo. Mafikizolo ingoma yakhe isaqhubeka nokwezimlando, isaqhubeka futhi nokuvelela lapha online, thola ama-platinum, i-diamond manje plug. Okuyinto yokuqala umaskandi leyo ukuthi umculo wamaskandi athole i-diamond plug. Sikubona ngayo lokho. Bazovela nabanye abaculi, sizobabona bekwenza lokho, sebekuphinda-phinda. Kodwa-ke lokho kuzobe kuqala ubani? uMafikizolo. Ingoma yakhe-ke yenze kahle kakhulu-ke last year kuze kube manje, njengoba esenza umlando ngayo nako-Khosi FM nakuma-Metro FM Awards. Yilokho sibonga kakhulu-ke ngevidiyo-ke emnandi kangaka ebincoma kakuhle okwenziwa uKhuzani kuma-Metro. Ngiyabonga, umsakazi.